Jesus, yes Lord. Njengejuba lindizela etwale liphephela, kanjalo ngiphephela kuMsindisi wami. Ngithi yena olithwala lami, yebo ukusindisa kwami, lapho onyozwa inhliziyo yami. Umsindisi ngiyaqasha, umsindisi ngiyaqasha, lapho siphumulela kahle hle. Naye ngitotoza ngomusa wakhe. Ngithi ngawumlingi engicupha, awunezilimo sengihlupha, nguye uJesu uyisiphephelo sami. Noma imikhonto yesitha inganciba, ngiyazifihla mina ngiyaziba, ngoba iqinile yona ingcaba yami. Bazalwane, umsindisi mina ngiyaqasha, Nkosi yami kumsindisi, ngiyakhosela lapho phumulela kahle hle. Unginika amandla amasha, unginika amandla amasha, la engituduza ngomusa wakhe. Ngithi ngakho makube eyami intaba, nami ngisakhele kule ngcaba, ngoba uJesu uthi hlala kimi la. Ngithi kunamhla belandwa bakhe, logoduswa ijuba lakhe, lapho izilingo zingasekhona. Ngithi kumsindisi ngiyaqasha, kumsindisi ngiyaqasha, bazalwane, lapho